Ngikhombise enye into bayithi ukuthi abantu umsebenzi bayazenzela. Bukela nabo gogo laba badala, buka nento abayenzayo. Le thina sesithenga lapha. Mangabe sithi bakithi siyabadinga labantu bukelana. Ukuba lento le. Ukuthi bayishakasha. Mawulukazi suwa. Why right with one? Hayi kumusakari right tuli mwasiya bari right. Ato siya bari kabot. Why sabathi? Basi amususu. Hawo. Basi amususu angathi bani. Lokubana nale yana lapha. Sipeze izandla buka. Esayiphelele ikuphi ke? Esabayiluke bayiqeda yiphi? Ya. Ayikabi khona ephelele. Ha? Kiwe. Phela nibakithi. Ona esezophela. Niyabathi mase bayilukile kanjani? Umuntu busiyathi so. Yabona ibanjani ibayinhle kanjani. Bazenzela omama, bazenzela umsebenzi wezandla. Abadingi umsebenzi wamakhiwa. Niyazenzela niyayisebenzela izandla zenu anihlali ngazo. Omama bangahlebi imuntu laba abathakathi bazenzela umsebenzi wabo. Ngapha lalelani ke nine South Africa nazothi amantongumane lawa akusabantongumane abazambane lawa. Abapina sibaqaqada amazambane. Benza izitshe ezinhle yazi. Yazi into ngathi yenziwa ngomshini kanti niyenza straight nini? Yo. Niyabona? Nine nithi abapina bathi bona amazambane. Ngiqaqada amazambane. Bayisebenzela ogogo bethu bathi benkosi. La kuyasetshenzwa ngiyabona gogo. Mawuthi kuyasetshenzwa ngestonga uthini? Wasebenzwa. Okay, menzani? Ikubereka baba, bayaliberekela. Bayaliberekela. Or should bazisebenzela. No, ngiyabonga. Ngiyabonga bomama niyeza. Mabathi ngiyabonga ngestonga bathini? Thalumba. Okay. Mabathi ngiyabonga bathi thalumba. Okay. Nami ndalumba. Nawo ndalumba. Ambeyo ndalumba. Usukuthini basho njani? Ambeyo ndalumba. Nami ngiyabonga. Oh, nawe uyabonga.